brought me to this position so I could save the lives of many people. Hallelujah. Sesingavala kaMabhayibheli ethu bathandekayo. Lana ngoba sikhuluma nabantu abasha. There is a story of a young man uJoseph. uJoseph lana ekhuliswa ubaba wakhe uJacob. Now bakhula abanabafowabo uJoseph ukhula ke I just ngizokusummarize nje mafushane. Hallelujah. Now ukhula uJoseph uwumuntu oclose nobaba wakhe, uwumuntu othanda iyalo zikababa wakhe, uwumuntu osaba uNkulunkulu. Now abafowabo mayihamba nabo uyanothisa sometimes ukuthi bayathanda ukuphuma endleleni, and lithi iBhayibheli wayehlala njalo etshela ubaba wakhe izinto ezenzakalayo. Ethi yazi baba njalo uma sendaweni ethile ubani benza into ethile wena ongayifuni. Yazi baba njalo, and enye izinto eyenza ukuthi bangamthandisisi ukuthi lona uyimpimpi lona sithi sihambile singale sizitshela sibonwa lona fika asho ukuthi nayi into wrong esiyenzayo. Now ngoba njalo uma ngaba wenza into kaNkulunkulu noma uwumuntu omaye eqinisweni abantu abakuthandisisi. Oh hallelujah. Ngisho ngathiwa kusemsebenzini kunabantu abahleli befuna ukuthatha izinto, kunabantu abafuna ukuntshontsha izinto, kunabantu abafuna ukwenza izinto. When you stand for the truth, abantu baba offended by you. Hallelujah. Now uJoseph and another thing is that kuthekisa njalo wayesephupha iphupho, mayiphupha iphupho uphupha khona ekhothanyelwa izinto and uphupha engathi uzokhothanyelwa abafowabo including nobaba wakhe. Now mayiphupha leliphupho waphupha zamabili amaphupho. Lithi iBhayibheli mayiphupho kokuqala baba offended, and mayiphupho kwesibili baba offended even more. Oh hallelujah. Hallelujah. Nginikeza no amen manifuna siphume ngobani. Amen. Hallelujah. Yeah. They were offended and njengoba be offended and ubaba wakhe ngoba embona ukuthi ukhula ngendlela right wamthanda naye and wayizalwa unkosikazi wakhe oyifavorite yakhe ngoba wayena amakhosikazi amaningi. Now utholwa esemdala uJacob umthola lapho khona esemdala umthola from the favorite wife yakhe. Now wamthungela ingubo of many colors. Now all these things zenza bamzonda abafowabo baya benyukela inzondo nomona ukuthi why ethandwa kangaka. Hallelujah. Amen. Now lithi iBhayibheli one day uNkulunkulu ubaba wabo wathuma uJoseph ukuthi akahamba onikeza abafowabo ukudla labeluse khona, and mayihamba eyobanikeza ukudla ufika bafiki la bejwayele ukwelusa khona. Now kuyabonisa ukuthi abantu laba ababethanda ukwenza izinto ezingekho ku-instruction, ngoba uma bethiwa bebelusa la kufanele ukuthi ubathole khona ngabe ubathole the first time. Now uzugcina uyabuzisa ebantwini anibabonanga yini abafowethu so hayi bangale endaweni ethile wena ubagcine belusela la. Now wahamba wabafica mayiza kubo uza ubaphethele ukudla, kodwa bona babembona babona ithreat bathi nangu umphupho wamaphuphi ake sikethe ngaye ake simbulale sibone ukuthi lamaphupho awabonile ayofezeka kanjani. Hallelujah. Wakwazondwa abantu obalethela izinto eziright, wakwazondwa abantu oke wabasiza empilweni. Uthi uyabheka kuma-archives ubona ukuthi ayikho into erong engingayenza kulabantu, kodwa kunalokho masingabheka ama-archives zikhona izinto ezinto engingazenza. Kodwa ibona abokuqala when it comes to stoning you abaphonsa amatshe kuwe. Now uJoseph ubhekana naleyo dilemma yokuthi the very same people abalethele into lebebefanele bayam-appreciate ukuthi awumfowethu wafika la silambe khona, kodwa bona bathatha ukudla babese bathatha yena bathi asimbulale. Wathi omunye hayi ke
kunokuthi simbulale igazi lakhe liyoba kuthina asimfakeni emgodini bamfaka emgodini ngicabanga ukuthi umgodi omkhulu okwakunzima ukuthi ayiphumele kuwona bathi hayi masimfake la uzoshonela khona bathi sebemfakile kwasekudlula abanye abantu abahambayo bayeGibhithe base bethi no asimkhipheni simdayise senze show ukuthi uyasuka uyaphuma uyaphela la bamthatha bamdayisa wahamba wayeGibhithe wayoba isiqhila khona lithi iBhayibheli mayifika eGibhithe wafika khona waba isiqhila endlini kaPontifa uPontifa ufana nomuntu engingathi mhlambe wayiseva ngaphansi kwepresident yakhona kodwa wayifana neminister ngamfanisa neminister waseva ngaphansi kweminister waseva kwi-household yakhe lithi iBhayibheli mayifika khona uJosepha wafika khona wenza umsebenzi oncomekayo yonke into yangazi ukuthi yaphumelela makhona uJosepha because he still remained by amayimfundiso zikaba kwakhe and number 2 he still remained kuNkulunkulu ekwesabela uNkulunkulu now lithi iBhayibheli yonke into ayenzayo yaphumelela until uPontifa athi no lo muntu angimenza abe in charge lo muntu akaphathe yonke into ekhona la mangaba kukhona yena yonke into iya prosperisha yonke into yaphumelela wayesemnikeza ethi be in charge of everything wena nje ungaphansi kwami mina ongaphezulu kwakho mina nje kuphela wena in charge of everything now waba in charge uJoseph he continued serving now one of the things esibalekile ke yila ukuthi now uJoseph akathanga ngoba naku edayisiwe betrayed by abantu ebekumele bayamkhusela akathanga ngoba naku edibane nabantu abamenze kabuhlungu washintsha noma wayeka themba kuNkulunkulu wakhe but he continued trusting God hallelujah as young as he was he continued now lithi iBhayibheli unkosikazi kaPontifa waye wamthanda uJosepha wayisoloke ezama njalo ukuthi athi no Josepha awuke sibe nobudlelwane mina nawe uJosepha wathi I fear God I cannot do that we need abantu abasha abazoma eksabela uNkulunkulu abazothi ngisho noma ngathiwa ngibona abantu angibona befundisa angibona abazali but I fear my God oh hallelujah indaba yami la iyakhona isiya ekuthaneni ijeni yokukholwa it is a long journey kodwa kuyo yonke ijeni yokukholwa uNkulunkulu uba nawe in each and every step oh hallelujah yes hallelujah amen in each and every chapter of your life uNkulunkulu uyaziveza ubukhulu bakhe inkinga yenzwa abantu abaningi ukuthi mangaba besakwi chapter where it feels as if low where it feels as if igama labo liphansi libangwa nezibi abantu bamkhohle uNkulunkulu abanye bamkhalale bamiyeke ngisho ukumkhonza oh hallelujah ngoba abantu njomani bayamkhonza uNkulunkulu maku right konke mangaba yonke ihamba kahle kodwa once kwaphetha abantu bayeke ngisho uNkulunkulu kwenzeni ke yena hallelujah and uNkulunkulu akamenzanga lutho but uJoseph waqhubeka waba faithful ezweni lokuthunjwa uyisigqila lapho usezweni lapho khona yonke into ingekho in his favor kodwa waqhubeka waba faithful now fast forward now accused ke unkosikazi kaPontifa ukuthi hayi lo ebezama ukulala ngami now bamkholwa unkosikazi kaPontifa now waboshwa for iminyaka hallelujah now I want to say ukuthi kuyenzeka ngisho umkhonza kahle uNkulunkulu ngisho ungonanga kuyenzeka ube nescandal esiyisimanga esinjengane sika Joseph ages uJoseph unescandal sokuthi bezama ukurape inkosikazi yenkosi inkosikazi kaPontifa unescandal and everyone uyayikholwa lescandal ngoba kukhona nje evidence yokuthi nayi ingubo kaJosepha nangu uJosepha ebezama ukuyifosa kumina everyone uyamthemba hallelujah unescandal and unescandal nje ethemba uNkulunkulu asizwa letho khona wona wabese wayoboshwa abonanga kodwa uhamba kahle wesaba uNkulunkulu kanti lezinto ezibhlungu ziyazimsondeza kwi destination yakhe ages hallelujah amen now
mayiboshwa ufika ngaphakathi akayeki ukuba productive, akayeki ukwenza izinto eziright, akayeki ukuba yi-leader ayilona. Angithi swile ukuthi batho sisanele bama-ball leaders. Nakuthi noma esesejele uqhubeka nokuba yi-leader, because ukuba yi-leader akuyeki ngoba naku-environment ethile. No matter eyiphi environment ekuyona, continue being the leader, continue representing God wherever la ukhona. Nginethi mina uNkulunkulu uyasiyeka sometimes sidlule kwezinye izimo ukuze kuyobonakala amandla akhe nakwizimo ebesicabanga ukuthi ayobonakala kuzona. Ukuze even abantu ebebengacabanga ukuthi bayobona ubukhulu bukaNkulunkulu bathi surely uNkulunkulu kuphela ongenza lento. Surely uNkulunkulu kuphela ongavusa lo muntu ebese sithi ngeke aphinde avuke. Surely it is God working. Uma ngaba lo muntu ebese simwrite off engaphinda abuye aphakame athi rise, abantu bonke sebethi ngeke asaphakama. It is God who can do that. And one of the things uNkulunkulu asenzayo ukuthi endleleni odibana nayo ikwenza umazi uNkulunkulu nokumethembe ngelinye izinga ngaphezulu kwaloko uqale umthemba ngalo. Yabona mawusaqala usamusha utshela umthemba uNkulunkulu. Hallelujah. Kodwa as you continue and you experience in ama situations, you grow another level yokumazi uNkulunkulu. Yes. Hallelujah. Amen. And one of the things is that uNkulunkulu ngokudlulisa kwezinye izinto ukwenza ukwazi ukuthi uzosiza even abanye abantu. Usisisanele ukhuluma ngendaba ukuthi weza testimony yami yokuthi ngavolunteer. Now if ukuthi ngangingavolunteeranga mhlawumbe ngangivele ngaba nendlela elula ngavele nje ngasebenza ngenyukela ngayo management ngaba ngikwazanga uinspire abanye abantu. Now the hardship that I went through iyona yenza ukuthi mangikhuluma nabanye abantu abakwi situation etayifane nalena ba-identify and be inspired. But uma ngavele nje kwaphumelela konke ngangizothi mina hayi khuleka nje wena ufaste ukholwe konke into izokwenzeka. Athi naye ngikwenzile kodwa still ayenzeki. Hallelujah. Amen. Sikusele 1 minute. Okay bazalwane ngiyagoqa ke manje. Hallelujah. Now waqhubeka waba faithful esesejeleke uJoseph. My faithful ejele kuthiwa bamnikeza ukuthi ngabe in charge of zonke iziboshwa. Kuthiwa abaphathi bejele babekhulekile makhona uJoseph. Babethi hayi makhona uJoseph yonke into izohamba ngendlela. It's in safe hands. Hallelujah. Amen. Bamshiya kanjalo kanti kuzohamba kuhambe kuboshwe omunye oyicupbearer wenkosi okuyena owayithela iwine wayithela izinto esiza inkosi nomunye oyibaker baboshwa bangena la bazoba kule ndawo akuyona uJoseph baba ngaphansi kwakhe. You can imagine ukuthi now abantu ebebeseva kuFaro ke la abantu ebebeseva kwisigaba esingenhla kodwa mabengena ejele bangena bayoba ngaphansi kwaJoseph. Umuntu obeyisigqila ofike la kulelizwe eyisigqila number 1, number 2 wayise eba nerecord lokuthi urephile. Hallelujah. Now lethi iBhayibheli base bephupha boyi2 laba. Now mabephupha boyi2 uJoseph wayise eba interpretela ama dreams wakhe uthi wena uyicupbearer wena in 3 days uzobuyela endaweni yakhe inkosi izokurestore emsikhundleni sakho ubuye konke kube right. Kube sethi uJoseph uma usulapho uze ungikhumbule. Ngoba ngilana nje ngadayiswa abafowethu. Number 2 njengoba ngiboshiwe nje ngiboshwele for into engayenzanga. Uzungikhumbula ukhulume kahle nkosini ngami. Yeah. Wathi kulosibili wena nawe in 3 days uzobe ukhishwe la ubese uyahangwa esihlahleni uyafa inyoni zidle inyama yakho. Now vele ke in 3 days kwasekwenzeka kanjalo. But amazingly lo oyicupbearer masephumile akaza umkhumbula uJoseph. He was glad ukuthi le idream interpretiwe and ngempela kanjalo but mayise ngaphandle. Oh hallelujah. Ngoba kunabantu ongayitshela ukuthi mawubasizile wena nabo bazokusiza ngakusasa kanti bazokhohlwa wena. Kunabantu ongaze ungalali wena ubolungiselela bona kanti bona bazokushiya bakhohlwe wena makabona ususesidingweni bakhohlwe nje ukuthi konke kwakhona wena. Now
uJoseph wamkhohlwa kwaze kwaphela 2 years until uFaro uphupha iphupho. Mayiphupha iphupho uFaro uthi mayiphupha leliphupho ubona inkomo eyiphuma emfuleni River Nile iqebile ezu7. Mayisasibuka kanjalo eyithanda bese kuphuma ezinye futhi emfuleni eyishaqile. Masiphuma lezi eyishaqile bese zidla lezi eyicebile. Hallelujah. Yeah. Now usethi mangaba limkhathaze leliphupho leli afuna abantu abawise nabo bonke abantu abangazama ukumchazela kungatholakala umuntu abesakhumbule lo iCupbearer ukuthi awu yazi inkosi mina nganorongo kunomuntu osesasiboshwe naye ejele. Lo muntu lona uyisigqila and uboshela into ethile. Lo muntu thina before siphume wasitshela ukuthi sizophuma and lona munye kwenzeka njengoba wayishilwe nakumina ngabuyiselwe esikhundleni. Uyena umuntu engicabanga ukuthi angakwazi ukusiza kwiphupho lakho. Yathi inkosi makabuzwe makalandwe aziswe phambi kwami. Nawo bamthatha uJoseph bamgunda kahle bamgqokisa impahla eziright waziswa phambi kwenkosi. Hallelujah. Ngoba lalela igift yakho iyona ezokuthatha ikuse lapho khona ungazi ucabange khona. Hallelujah. Ingawo lithi iBhayibheli igift yakho izobeka namakhosi. Hallelujah. Abantu ngisho bangazama ukungwaba, abantu bangazama ukukudicilela phansi, but when you continue being faithful in what God has called you, then in one day it will take you among the best. Yes. Kwathiwa akeze waziswa phambi kwenkosi. Inkosi ithi ngiyenza ukuthi wena kuthi ungakwazi ukulichaza leliphupho. Number 1 into engiyithandayo ngoJoseph uthi no nkosi akumina mina ngeke ngikwazi kodwa uthi uNkulunkulu engimkhonzayo. uNkulunkulu now number 1 kusho ukuthi yonke into ayenzayo uyenza ukuze udumule kuNkulunkulu. Ukuze even uFaro ekhona lapho amazi ukuthi uNkulunkulu kwabantwana bakwaIsrayeli unomandla. Fast forward. Interpretela iphupho lakhe uyamtshela ukuthi kuza isikhathi lapho khona kuzoba nenala kuzoba na yonke into ezweni laseGibhithe ukudla kuzoba kuningi. But emveni kwalo 7 years kuzomnye 7 years lapho khona kuzoba khona indlala ngalendlela esimanga kuyoze kukhohlwakala ukuthi kwake kwakhona inala ku7 years engaphambili. Ages. Hallelujah. Amen. Now usiyamtshela ukuthi lalela ke funa abantu wena Nkosi abantu abahlakaniphile abazokwazi ukuthi in this 7 years bakuqoqe ukudla bakustorishe ukuze mase kufika omnye 7 years kufike ukudla kukuningi kuqinile. Ages. Oh hallelujah. Amen. Now i-advice asemnikeza yona it is beyond leyo interpreter but it is an advice that comes straight from him. Oh hallelujah. Amen. Now Molbega le advice Molbega ungayibona ukuthi it even fits in terms of budgeting. Ukuthi when you have money you need to make sure that you put money aside for isikhathi esizayo because akumelanga mangaba kunemali manje ufuna ukuyidla yonke manje ngoba wazi isikhathini esizayo ukuthi kunjani. Inkinga nje seyabantu abamnyama when we have umsebenzi manje masinethenda manje masinento ethile we want to waste all the money ngoba ikhona phambi kwethu nje manje and kuba ngazi ukuthi ngeyiphinda iphele kuba ngathi yoba khona unomphela. Yes. Kanti kuzisikhathi sefemine kuzisikhathi sendlala kuzisikhathi lapho khona kuzoba nendlala ngendlela eyisimanga indlala yakhona even nakwamanye amazwe. Now bakwazi ukustorisha ukuthi let us store food asithathe i1 of every 5 okusho ukuthi ngicabanga ukuthi kwaku 20% of anything eyenzakalayo uthi sithathe 20% siyawustorisha engqolobaneni bastorisha iyona into eyenza ukuthi noma sekufika ifemine ifike izwe laseGibhithe lime kahle. Now kusuka abantu kwamanye amazwe bezothenga ukudla la and I assume ukuthi iprice babekwazi ukuyinyusa noma kangakanani because they are the only ones abanokudla. Bonke abanye abantu they squandered their food. Bonke abanye abantu ngesikhathi senala badle konke bekukhona phambi kwabo. Hallelujah. Now they are the ones now who are calling the shots. They don't have any competitor. Everyone is coming here at desperate. Now, kufika abafowabo Joseph. Bafika abafowabo Joseph bezothenga ukudla la. Fast forward. Now uJoseph usesho lamazwi awashoya uthi nina you meant for bad. Nina nanizama ukwenza okubi kimi. Kepha uNkulunkulu wangizisa laqala. Yeah. uNkulunkulu yena wakuthatha lokho wakushintsha wenza okuhle ngakho.
lalela kunezimo wena ezazizama ukukuqeda, kunezimo ezazifuna ukukudestroya. Kodwa uNkulunkulu ngalezo zimo wayenenjongo enkulu ethi wena ngifuna ukuthi mawusuvukile kulesimo lesi ukwazi ukuvusa abanye abadlula kulezi zimo lesi. Ngifuna ukuthi wena masewudlukile kulesi situation, kule scandal okusona, ngifuna ukuthi ukwazi ukuthi ubakhuthaza kanjani abanye. Uthi kodwa uNkulunkulu yena wakwenza kwaba ngokuhle. Ingakho iBhayibheli konke kusebenzelana kube ngokuhle. Yeah. Abamthandayo ababizwe ngokwecebo lakhe. Haleluya. Ngizothi kuwena namhlanje noma esiphi isimo ongayitholi kusona, ukusona ubethemba uNkulunkulu, ungayeki ukuthemba uNkulunkulu. Iphutho ongalenza ilokubheka isituation njengamanje, kanti uNkulunkulu in the future he's working something for you. Lalela into ebayinkinga kakhulu ebantwini ile ukuthi if kunento oboyifuna then uyiluze uye uyitshela ukuthi ngiyophinda uthole enye into engcono. Kodwa mawuhamba noNkulunkulu uthembeke kuyena uthi mase udlulile ube suyibuza ukuthi awu njengoba ngangikhala into ethile buka manje sengikhona kokungcono kunaloko ebengithi ngikulahlile. Oh haleluya. Ebalekile nayo ukuthi uqhubeke nokwethemba uNkulunkulu. Qhubeka nokwethemba uNkulunkulu, ungadikibali, ungathi ngoba sengisejele, ungathi ngoba sengisezweni le engithengiswe kulona, kodwa qhubeka wethemba uNkulunkulu. And uNkulunkulu he will make sure ukuthi he uses whatever situation. Kahle kahle uNkulunkulu wathi njengoba bengithe lona nizokhothamela yena, njengoba bengimvezile nina manizama ukumdestroya nimsala ebekufanele ayekhona vele. Yeah. When they try to destroy him babemnikeza transportation ya love elekufanele ayekhona. Oh hallelujah. Amen. uJesu mangaba bezama ukumbulala bathi no this movement enzwa uJesu it needs ukuthi siyivimbe. Into esingayivimba ngayo ukuthi asidile nayo uJesu, asibulale yena uJesu. They never knew ukuthi kahle kahle babethi bayayibulala kanti bafezekisa iassignment kaNkulunkulu. Lalela into kaNkulunkulu ayikwazi ukuphela ngoba uNkulunkulu ngalesikhathi bethi bazama ukuyiqeda ila khona beyiqhubekisa kona kakhulu. Hallelujah. Amen. I don't know ukuthi siphi isimo obhekene naso. Angazi ukuthi yini ebeyizame ukukudestroya, kodwa ngizokutshela mina namhlanje ukuthi lalela, continue trusting God. God will use you mightily. uNkulunkulu unako ukusebenzisa abantu esebelahliwe, unako ukusebenzisa izinto eseyidelelekile. Ingakho lisho njalo incwadi yabaseKorinte bokuqala chapter 1 lithi uNkulunkulu uthatha izinto ezijabhisiwe ukuze ajabhise lezi eziphakanyisiwe. Uthatha izinto eziphansi ukuze ajabhise lezi eziphakanyisiwe. uNkulunkulu akakuncane wena. Bangakuncama abantu, bangakuncama nakini, kepha uNkulunkulu akakuncamanga wena. Continue serving God ngokwethembeka. And uthembeke uNkulunkulu ngisho abantu bengakuboni. Yabona ke ayikho into enkinga njenganale abantu abanikile insuku bethembeka phambi kwabantu kodwa manje bodwa baqhubeke benze noma kanjani. Lalela idiscipline yona ezophayiva indlela yakho. Iyona ezokwenza uyohlala namakhosi, iyona ezokwenza ube neconfidence yokuma nanoma kweyiphi platform because you have been disciplined where abantu bengaboni khona. Uthi uDavid waba disciplined, wafaithful ekweluseni izimvu. Lithi iBhayibheli kwakuthi nokufika ingonyama alwe nayo wayengabaleka uDavid athi akekho umuntu ongibonayo anyway vele abangithanda ekhaya banandaba na. No, kodwa uDavid wayethi lento engiyinikeziwe let me make sure ukuthi ngancane ibulale mina ingonyama. Iphele mangifika athi ngabe liqonge mina ngengivume ngale assignment engiyinikiwe. Lalela no matter how small the assignment, kodwa leyo assignment leyo mawube faithful kuyona uNkulunkulu uzokunikeza a bigger one. Yebo. Whatever uNkulunkulu akubeka khona, be faithful. It is lenkosi ithembeka kuze bese kufeni ngokunikeza umkhaya. Hallelujah. Be faithful kule assignment uNkulunkulu akunikeze yona. Ngisho ngathiwa unikeza izimali, lalela ungathi hayi vele mangiyithathile ethile ngebayibone, ngoba abantu bantshontsha ngisho enkonzweni, abanye bantshontsha ngisho umnikelo. Ngizwe ngitshela ethi hayi uthi yena uthi yazi mina ngase ngabamba kwibranch ethile ukuthi bantshontsha umnikelo ngoba mina manginikela ngabo 200 abahlangene mase kubalwa imali ngithi awusekho 200. Na ngoba le kwabo kwalulu sabona ukuthi kulaba ababamba la izitsha zemali. So ngizama ukuveza ukuthi abantu bakwazi ukwenza izinto even sebephakathi enkonzweni. Hallelujah. Bephakathi beshaya ithomoya, beshaya ilimi kodwa
phakathi benza izinto mina ngizothi ake sibuyelele ekuthembekeni uNkulunkulu hayi ebantwini. Ngiyabona ukuthi abantu abakuboni, ngiyabona ukuthi abantu abayiboni impilo ephilayo. Mawungale omunye umuntu lalela thembeka kuNkulunkulu and uNkulunkulu uzokwethembeka kuwena. uNkulunkulu uzoqinisekisa ukuthi isiphetho sakho siba la khona ngekho umuntu owakimagina khona. Haleluya. Abantu bangakala ngamehlo, abantu bangabheka babheke bathi hayi lo uzohamba phele lapha. Ayifika lapha yaphela. Kodwa uNkulunkulu yena mangabe uhamba kanye naye udlula nawe la ungazi ucabange khona uthi mawusuzibuka ukuthi yazi angaze ngicabange wasamina ukuthi one day ngingaba yimina lo wenza into ethile. Angaze ngicabanga ukuthi mina lo ongama la yimina ongenza into ethile. It is God. Hallelujah. Ngiyacenga abazalwane sibe faithful kuNkulunkulu. Sibe faithful kuNkulunkulu ngisho bengabona abazalwane. Ngisho bengabona abazalwane ngoba kunabantu abanye yazi nje manje ungathi umhlolo ukuthi kunabantu esike sithi sikhonza nabo la bathi mangabe izinto seyibashaya bahambe bayofuna iwasha. Mase bashaya izinto bahambe bayofuna ebantwini ethi hayi banamakhathakhatha athile bazokusiza. Lalela ngithi mina ukube faithful kuNkulunkulu wakho umbone ukuthi uNkulunkulu wakho ngeke yena asebenzise whatever situation asenze sisebenzele wena. Lithi iBhayibheli lithi konke kusebenzelana kube ngokuhle. Alithi okuhle kuphela kusebenzelana kube ngokuhle. Lithi konke. Ake sithi konke. Even nokubi kusebenzelana kube ngokuhle kwabamthandayo uNkulunkulu. Nababizwe ngokwecebo lakhe. Ngicela sivala amehlo. Mangabe ubizwe ngokwecebo likaNkulunkulu. Ngizomncenga namhlanje ngokubele bukaNkulunkulu. Ake sibuyeleni kungcweleni. Ake sibuyeleni kwenzeni intando kaNkulunkulu ngisho abantu bengasiboni. Hallelujah. Mkhulu umvuzo. Lalela into yenza ungabonwa kodwa ama results will surely show up. Ama results ukuthi uhlala noNkulunkulu esithe ayobonakala phambi kwabantu. Abantu bayombona uNkulunkulu wakho masowuma. Hallelujah. Kodwa mangaba ungahlali noNkulunkulu, mangabe ungenaso isikhathi noNkulunkulu, uyothi noma uthi uyazama ukuma, uyothi uzama urepresent uNkulunkulu kodwa kungabonakali. Lithi iBhayibheli akukho kwenzeka ebumnyameni engevela. Nanoma yini oyenzayo mina ngiyacela namhlanje ngobele bukaNkulunkulu. Nanoma yini oyenzayo uyazi kahle ukuthi uNkulunkulu akahambisani nayo. Angazi ukuthi bongaqala manje uyiyeke. Bongaqala manje uzidedicate kuNkulunkulu. Uma ngabe ufuna uNkulunkulu abe responsible for impilo yakho. Lalela ke lithi iBhayibheli ulithi ukuthi uNkulunkulu amehlo akhe aphezulu kwalabo abalungileyo bakhe. Uthi even indlebe yakhe ilindele ukuzwa umkhuleko yakhe. Uma ungafuna ukuba umuntu ozothi aza kunabantu these days abathi hayi we left church we did not leave God. Kunabantu abashiya izinto othi uma uyibheka lezi zinto ubone ukuthi labantu balimele. And labantu njengoba belimele kubo sekuze ngazi ukuthi balinyazwe uNkulunkulu kanti cha abantu basemhlabeni nje laba bebalimaza. We are praying bazalwane. uNkulunkulu ophilayo siyamnxusa beJehova size impilo zethu.